Kuyintozo kakhulu ukukhuluma nawe kwi-channel kaMakuphasani, i-channel yomfleki. Isicelo wenza ukubalulekile nokufanele ukulike, usubscribe kakhulu, ukuba imember ye-channel, unganikela futhi kwi-channel khona ngakhona namba ungayisebenzisa ukuthi nasi isifiso sokupha nokunikela. Inamba yami ngicela isebenze kakhulu uma ungumlandeli, uma unguyena umlandeli wale-channel ngicela ube namahlolo ukuyisebenzisa, uyikhuze. Isebenza ngo-9 ekuseni ya 5 ntambama kuma-calls, direct calls, not ku-WhatsApp, not kuma-SMSs. I wonder why abantu they keep on WhatsApping me and sending a SMS, because ngikusho lokhu verbal njengamanje. It's clear. And lapha kule video kubhaliwe lapha ukuthi strictly calls, kubhaliwe lapha never use WhatsApp. So I wonder abantu bakithi bayizimpumputhe yini. Kodwa ngiyacela ukuthi ningakwenzi lokho. So namhlanje nonto Zwane 45 uthi ngicela ukubuza, ngibuphe ngathi ngisenkonzweni siyanikela ngiyanikela empeleni. So ukunikela kuyona ke into embi. So number 1, uma uphupha kunikelwa, singitshela nje ngoPaul uhluma ukuthi uyanikela nawe noma unikele. Lokho kusho ukuthi kungenzeka unalo ubizo lokuseka imisebenzi yevangeli noma yokweseka izikhonzi nezisebenzi zevangeli. Uma Hebrew 13 verse 16, kepha-ke mani ngakhohlwa ukwenza okuhle nokuphana, ngokuba umnikelo enjalo uNkulunkulu uthokoziswa yiyo. Number 2, ake sithi uphupha kuyanikelwa futhi, kuwuPaul uhluma unikela. Lokho kusho ukuthi-ke lindela intokozo enkulu ngenxa-ke yenhlala kahle nempilo ende futhi enhle. Izaga 11 verse 25, umuntu ophanayo uyaphumelela, ophuzisayo uyakuphuziswa naye. 3, kungenzeka futhi uphuphe kunikelwa, sikuthatha njengophawu oluhle. Mawunikele lusho ukuthi lindela ukubusiseka okukhulu nokuphumelela. uMalaki 3 verse 10, ngenisani konke okweshumi endlini yengcebo, ukuba kube ngukudla endlini yami, ningivivinye ngalokho usho uJehova Sebawuthi. Uma-ke ngingeya kungivulela amafasitela asezulwini, ngilithulele isibusiso ngokunokwaneleyo. Kanti Izaga 3 verse 9, dumisa uJehova ngempahla yakho nangolibo lwakho, zonke izithelo zakho, inqolobane zakho zigcwale ngobuningi, nezikhamo zakho zichichime ngewayini elisha. 4, yenzeka futhi ngesikhathi uphupha kunikelwa kube uPaul kuma unganikelanga, olusho ukuthi kungenzeka umuntu okhungethe usizi nobumpofu njengamanje wena, noma ungasho ukhungathwe usizi nobumpofu esikhathini esiseduze. Izaga 11 verse 24, umuntu upha ngokukhululekile agcine senokuningi, omunye uyakugodla okufanele akuphe abanye kodwa abe mpofu. 5, uma uphupha ukunikelwa kuwuPaul ube uma unganikelanga. Lungasho ukuthi ngenzeka uswele njengamanje noma uzoswela kakhulu-ke ngakweze izimali maduze. Izaga 28 verse 27, opha abampofu akayi kuswela, kepha ositheza amehlo akhe uyakuba neziqalekiso eziningi. Kodwa number 6, ngenzeka uthola ukuthi futhi mhlawumbe ngesikhathi kunikelwa ugcina unganikelanga, ngoba sikuthanda njengoPaul uhluma ugcina unganikelanga-ke. Kodwa number 6, ngoba kungenzeka uthola ukuthi unikele ebandleni labantu laba abathwele, unikele lebandla labantu abathakathayo. Lokho kuzobe kukhomba ukuthi laba abantu bakulela abantu abazama ukuthebula lesimo salobu nhlanhla bakho. So nje ubungazange unikele wena futhi lobu nhlanhla azange buthwebuleke, behlulekile ukuthi buthwebuleke, ngoba asiveze ukuthi akhona amabandla athwele, abafundisi abaningi bathwele emabandleni. Kuwona wonke futhi amabandla, ngaba yiZayoni, ngaba amaJerikho, ngabe osindisiwe, ngabe kushaya amagitari, kwenziwa amabandla amaningi athwele. Yabo maybe 70% abantu bathanda imali, bathwele, banezinto abayisebenzisayo.
So uma ungazange unikele ebandleni elinjalo kusho ukuthi ukwazile ukuvikeleka kulobu buthakathi bokuthwebula lobu nhlanhla. Siyabonga. Kulela